Lana ke kuseMoses Mabhida Stadium, likhaya lamazulu FC. Mengameli waleli qembu Sandile Zungu uthi ufuna kubona liqembu lakhe lidlala kangcono kule nkundla. Zungu ke wathatha tinsambo tekuba ngumholi wamaZulu kule minyaka lemibili leyengcile. Usuthu olumabhesh'ankone inyoni ehlaza lamabona bulawo. Malambali ibhanchi nenke nobhozala. Iqembu elikhulu kakhulu esizweni. Leli qembu labunjwa ngo1932 labusiswa isilo sangalaso sikhathi uSolomon kaDinuzulu. Imbube King uZolithini kaBhekuzulu esenyandezulu walibusisa leli qembu ukuthi mangelithatha nguzungu lizohamba liye phambili kunjalo impela. Uma kuphela isizini lesibuya kuyo Usuthu luhlukene nebadlali labalishumi-5 libe selisenga labanye. Nginenkolelo ukuthi kulesine sakuyona impela inkomishi noma kuthiwa eyodwa nje sizoyiphakamisa Usuthu olumabhesh'ankone. Sesivala ubudlelwano bakho naBenny McCarthy. uBenny McCarthy uMakhathini umfana kaMakhathini walisebenzela uSuthu. Wenza imanga wazothola ukuthi abe ucoach of the year. Wasithatha wasibeke eAfrica siyabonga sithawu izandla zedlule ekhanda mfana kaMakhathini. Kodwa uzokhumbula ukuthi mase kufika kwesizini edlule bekucaca ukuthi ngeke singene ku top 8 unless senza iminyakazo esheshayo ngokukhulu ukusheshsha lokho. Sasemkhulu umfana kaMakhathini safaka uBrendan. Kulesizini lesibuya kuyo amaZulu acethe kunombolo yesikhombisa kanti afuna kwenda kangcono kulesizini letako. Mina ke ngumduduzi Ndlovu kanye noHerbert Memela eThekwini.